Ikhomishana ezimele yezokhetho ithi konke sokumngumumo ekubhaliseleni ukuvotelwa komkhandlu abaholi bendabuko kulempelasonto. Izindawo ezingaphansi kwabaholi bendabuko zizokhetha abazozimela emkhandlweni abaholi bendabuko mhla zingama-29 kuNhlolanja. Bangamaphesenti angama-40 abazokhethwa kuthi abangamaphesenti angama-60 baqokwe abaholi bendabuko. Umfundisi uBhekisisa Mkhize uqhamuka eMbumbulu. Useneminyaka ezibandakanya nokusebenza kohlaka lomkhandlu abaholi bendabuko. Umfundisi uMkhize ukholwa ukuthi lolu hlaka luseneqhaza lemqoka namanje. Uthi ke labo abakhethwe ukuba ke bahole kulona kumele baqinisekise ukuthi bayalwisana nezinselelo ezibhekene nomphakathi. Abantu bakithi bayalamba. Abantu bakithi bahlukumezekile. Kunabantu besifazane ababulawayo. Bengafanele kubulawa abantu besifazane sikhona samadoda. Ingxenye enkulu yesifundazwe iKwaZulu-Natal ingaphansi kobuholi bendabuko. Uhulumeni uthi ke labo abakhethiwe ukuba abahole kumele bahlolisiswe. Phela sekuke kwaba nemibiko ethi abanye basebenzisa ke amandla abo ngongemthetho. Uma kukhona abantu asebekhethiwe abasesigungwini senkosi yesizwe asebezibona ukuthi sebewumthetho ngokwabo, ingakho sibanikeza ke i-opportunity abantu bakithi ukuthi abahambe bayokhetha abantu abangeke bazibone bewonkulunkulu bewumthetho ngokwabo. I-IEC esifundazweni ithi isikulungele ukusingatha lolu khetho. Zonke izinto esiyidingayo for lolu khetho senze sure ukuthi masivala ngoDisemba sezikhona zonke, so ayikho into edingekayo kuma voting stations engeke zibe khona njengoba siya kulolu khetho. Lolu khetho lomkhandlu yobuholi bendabuko lusingathwa njalo emva kweminyaka emihlanu. NgikuSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseMbumbulu.